Sawubona uNkulunkulu. Kuthiwa simfanekiso yakho. Yebo ngiyavuma. Kodwa kungani khona ungezi la emhlabeni uzoyiphilela wena? Ubone ukuthi ungakwazi ukuyimela le mpilo. Okokuqala unokusithathela abantu esibathandayo. Kodwa ngibe ngubani-ke mina-ke ongawehlulela? Mina sengisithathile isinqumo sami and angiboni isikhonto ezongijikisa kunalokho. And ngicela isinqumo sami singacasuli. Ngikhetha ukushiya nami mhlaba. Nami ngikhetha ukuyile ingisi. Ngicela ukuza kuwe uNkulunkulu. Ngicela uzungamukele. Ngiyawushiya lo mhlaba ngibuyele ingisi. Ngikhetha ukuyile ingisi. Nkulunkulu, ngiyacela singakudini lesinqumo. Da! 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 Kwenzakalani? Kwenzakalani? Da! Hayibo. Le dikimfo soyilapha. Yeah. Ukholwa nguye, ukholwa ngokweqiniso, akukabi sengishonile njalo. Kona kuningi bengisafisa ukwenza emhlabeni. Bengisafisa ukucula. Ongabe uyakwenza manje wena ukuphendula umbuzo. Ukholwa ngokweqiniso yini noma ukholwa ngokwezifiso zakho? Kwesinye isikhathi nginako ngiyazama. Kuyafana nokuthi ngiyifakele ingcindezi. Kuyafana nokuthi ngiyicindezelela kakhulu. Lalela. Laba abafuna ukukhanya ubumnyameni bothola ukukhanya. Kanti laba abafuna ubumnyama ekukhanyeni bothola ubumnyama. Jehova, uma ukuthi angikutholi ukukhanya, ungaba ukholwa ngokweqiniso. Shuthi mina ngiyohlale ebumnyameni impilo yami yonke. Mina ngiyohlale ngihlupheke impilo yami yonke. Kungaba njalo. Kanjani? Kodwa lalela, uNkulunkulu wena. Wena uNkulunkulu. Awusho ngizwe. Imini uNkulunkulu. uNkulunkulu imini. Kwamele ucaciseke ukuthi uhamba ngaziphi indlela. Uma ngifuna ukukhanya, kumele sibe nethemba nokuzithanda. Kusho kumele ngifuna ukukhanya mina. Ngizokuphindisela emhlabeni. Ngifuna wenze umyalelo kaNkulunkulu. Ngifuna wenze umthetho kaNkulunkulu. Ngeke uze ukwazi ezulwini ungekho clean. Kuzomele uhambe uphinde emhlabeni lo kaNkulunkulu. Hamba uye emhlabeni. Hamba. Umthetho kaNkulunkulu kakhulu. Ukhombisa lento oyenzile nje uyayidinga ngempela. Kwenzenjani? Imini uNkulunkulu. uNkulunkulu imini. Ukodwa usuke sikhuluma kusasa. Ngiyabonga ukuthi ungisizile.